iminyango le wezempilo, umnyango lo wezemfundo, nayo yonke iminyango kahulumeni esifuna ukuyibona ukusebenza kwayo kwehlukile manje. Sifuna ukuthi noma yisiphi isakhamizi masifike emahhovisi kahulumeni sifike sithole ama-services angcono ahlukile, sithole ukuphatheka kahle. Yilokho esobe sikulandelela, sigcizeleleke ukusebenza ngobuqotho wonke umuntu kusuka kuthina njengabaholi bakahulumeni kuyisebenzeli kahulumeni ukuthi KwaZulu-Natal asiyukubekezela noma iziphi izenzo zenkohlakalo noma iziphi izenzo zokungenzi kahle. Kodwa futhi sinenkolelo yokuthi kule nkinga enkulu esibhekene nayo ye-construction mafia, esibhekene nayo ukuthi iKwaZulu-Natal ayinayo indawo yama-construction mafias. Kodwa sinenkolelo ukuthi abantu abakwi-construction industry akubona bonke abanezenzo lezo zokungenzi kahle. Sifuna ukuthi sibambisane-ke nemboni le ye-construction ukulwisana ne-construction mafia syndrome ukuze siyiqede iphele inyala esifundazweni saKwaZulu-Natal, wonke umuntu enze ngendlela okuyona. Sithinta nodaba loluyinqaye olwezuka ikeli amatekisi, njengoba sibonile seqale iteleka amatekisi ukuthi kufanele sisondele ludaba lo eseqale no-MEC nje waka-transport and human settlement ukuxoxisana nabo. Kodwa fanele sisondelele sonke lolu daba ukuthola iy'xazululo ngoba zikhona iy'nkinga esaziyo ukuthi zisuka kuyo ngaphakathi imboni, kodwa zikhona futhi nezinye ey'suka ngaphakathi thina njengohulumeni ukungaphathi kahle umsebenzi ngobuqotho. Sithi-ke ukuya phambili sizoxoxisana sithole indlela amaqhinga ukuthi sibambisana kangakanani. Sinenkolelo-ke njengesifunda saKwaZulu-Natal ukuthi ukuthuthukisa umnotho wethu, lezi zezolimo, ezokuvakasha nomnotho wasolwandle zisemqoka kakhulu kabi. Sicebe ngalokho njengesifunda saKwaZulu-Natal esithina sokusebenza kakhulu njengoba ngishilo ukuthi sengixoxile no-MEC waka-agriculture ukuthi ngifuna ukubona iKwaZulu-Natal ihlaza, abantu imfuyo yabo isimama ukuze silwe siqede indlala, sandise amathuba ukuthi abantu bathole ukudla okunomsoco. Kunenqalasizinda-ke esizoyakha la esifundazweni engaphezulu ka-2 billion ezoqala ngokuyothula lapha leka 150 million or 80 million eShott's Bay la sokwakha khona i-fresh produce market, ngoba sihlonze indawo ezahlukahlukene la esizoba nokusekela iy'nhlelo lezi ze-agriculture ngokwahlukahlukana ukuzama ukuvula amathuba abantu bakithi nanokuthi sibafake nakwimakethe, ngoba okubalulekile ukuthi imakethe kufanele ibe khona ukuthi lukhona uzinzo. Udaba lenqalasizinda yemgwaqo sithena sizogcizelela udaba lokuthi lezi ezinye indlela ey'fana ney'timela ey'fana nokuhambisa ngamapayipi, ey'fana nokuhambisa ngemkhumbi kube yizona esiy'beka eqhulwini ukwenza isiqinisekiso sokuthi kungagcini imigwaqo yakithi ingasahambeki ngenxa yokuthi wonke umuntu othuthayo uthutha ngomgwaqo. Sinenkolelo ukuthi kuzovula namathuba athe xaxa kubantu abakuleyo mkhakha leyo eyahlukahlukene. Cishe kafuphi nje inkulumo yethu ibigxile kulokho nodaba lolu esilaziyo ukuthi lusikhathaze sonke, udaba lolu lokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane ney'ngane oluqhubekayo olungapheli. Esithina njengohulumeni sizozama ukuqinisa isandla ukugcizelela udaba lokulwisana nalesi sihlava lesi, sizame ukuthi sisiqede nanokuphepha kwamakhosi, ukuphepha kwasopolitiki nomphakathi wonke njengoba izinga lokubulawa kwabantu liphezulu kangaka. Nakho sithena sizoqondisa amehlo ethu ngoba into ebuhlungu niyabona ukuthi igebengu ziyabaqeda abantu. Ngiyazi ukuthi abanye bayakhala ngokuthi igebengu mazidibana namaphoyisa zigcine zilimala izifa, kodwa bangaka abantu abafayo ababulawa izigebengu esifundazweni. Futhi angiboni ukuthi kufanele amaphoyisa avume igebengu ziwabulale uma ngabe amaphoyisa enza umsebenzi efuna ukuyibopha zenza ubugebengu. Isimo esikhuni esibhekane naso, umuntu azosobambisana sonke ukuthi zonke lezo zimo sizama ukuyiqeda esifundazweni sakithi, ngoba sithi ubugebengu amunayo indawo lapha esifundazweni sakithi KwaZulu-Natal. Kodwa-ke sifuna uhulumeni womasipala iy'khungo zonke zisebenzele umbiko omuhle kumcwaningi mabhuku ongenachashaza, ngoba sifuna ukusebenza kahulumeni kube seqopheni eliphezulu, ngoba umuntu fanele akayibuze ukuthi konakelephi njengoba uhulumeni ekhona abantu kodwa bekhala kakhulu. Fanele siqale sibheke kulaba abantu abayisandla zoku-implementa iy'nqumo y'kahulumeni nokuphatha iy'khungo kahulumeni ukuthi ngabe benza ngendlela okuyiyona yini
ila sithi soqinisa khona thina ukuze abantu bethi KwaZulu-Natal sekungcono, KwaZulu-Natal sekunomehluko. Soqhubeka-ke no-Operation Go la khona iminyango kahulumeni izobe sihamba nayo sifinyelela kuyo wonke omasipala, kuyo yonke imiphakathi, la siyoxoxa khona ngenhlelo zentuthuko ukuthi imiphakathi ibuka kanjani, yiziphi inselelo ababhekene nazo, bezama ukuthi sithole ixazululo. Lizobe liqhubeka futhi ihhovisi lami ukucwaninga ngamaqhinga nangeyindlela ezokwenza ngcono uhulumeni wakithi ukuthi ukwazi ukufeza lokho okuzidingo zabantu bakithi sifesaZulu-Natal. Kafuphi nje ileyo nkulumo leyo esithozena nokuthi kube khona-ke nanesilo izolo sibe khona namhlanje, ngoba mina ngishilo ngathi uhulumeni enguholayo wesilo akuwona uhulumeni wami. Manje-ke ukuba khona kwasizolo siphinde sizolalela ukuthi ngithini mina ngohulumeni waso, lokho kusithobise kakhulu njengohulumeni wesifunda saKwaZulu-Natal. Nanobukhona benu-ke kusemqwa kakhulu kusithobise kakhulu.